That's on 19 Miss Bucky. Hey, skilly gets sure. Sakishima nabaphansi like wife usungalahleki. Baningi abazama ukufila le skill kodwa sibambile. Shukumi industry maskena bathi akwenze give you something from Soweto ukubhema ngithi akulaleki. Hlehla amakhehla nabafana yizinje encane lezi. Ngene qile nyakadla ngoshuni oceje. Iskill esiningi emavaka nganikhuza. Shubili buka manje ngiyazenzela kule nkundla evuliwe. Fisi ivule incwadi fast sibakhombisa uphila nathi. Khiphe lakho ikhanda lishisayo. Hlekisefishe chaksi senzela ukuthi uhamba ubike ungangeni ongazazi. Sikhiphe ukhulumela safuthi ulobo uzenza umfazi. Ngabusaya lebuza la kumina ufisa ukwaseqili. Ngile sigebengu esiphupha inkosi isihlalo khiphe isipili. Ekule game silalela amakhehla ngana skill. Intwanza khona ngisayibale ngoba idakwa yilini. Phehla amanzi amnyama basop ngwafaka ijiki. Lo mfana ophaka impi uselele ngesisu wiki. Faka imali esibangene fast mawuthi ngisiki. Udlala inamba ekishini sivele senze hits. Ngizokhulumane nabashaya sehlwile yibo bakhuzeni. Ontanga babo bakwele sithathu iphuphe engubeni. Ngile nhlobo engagwaje ngibuza uPixel ubheke. Final round KO kwanokufisha umboweni. Banqaba ukuvula amasango ngoba belaziqinisa. Izinja igcwele istrata bayifaki besabe film. Cishe beat uvula indlebo zoza kuna rhythm. Asonde lutho umona wukho ukuthi siveze qinisa. I-rap isport esimnandi qophisana ngamagama. If week uthatha ngenhliziyo sofela amanyala. Khandi beat uqhumele stikini mangaba ulona ivaka. Little princess nike cupcake uvula vaka. Skele ngetheqile vele king chelo ngasi. Ngele ranking fit flow ezedlula masi. Kule beat ngenze hit bapha bofakazi. Ngihlenza quick ngidonse sibindi sibe sivose kasi. Kasi nyamosha ngisabile lutho ngishisa imba. Fasi gada phakathi studio ngecheck ekushina. Khalisa abaningi ngeskele sihle bafile pain. Siphucula netext ishintsho umbala sifuna ukubona i-change. Hey, ngiphume clan khona ngaphe 4. Ngiyaphakamisa ngiyababona basenza bo 4. Lana siyavuka buka imvula ngasinela ngo4. Sifutha amagula siyakhuthuza bavala ngo4. So yenza show uba show modlalele 4. Ngoba ngophuka idolo musa ngenombolo etom. Yenza sofa lumlomo uye kusenza ngcono uthenga uphi udakwe nasemini ungasibona nesipoko. Say